Umculi kaMaskandi osasemusha lapha endimeni kaMaskandi i-celebrity Elisha ozakhele udumo ngengoma yakhe ethi iyabangqubuza inqama ethandwe abantu kakhulu yatrenda kwakhulunywa ngayo ngapha nangapha abanye beba nemibono eyahlukahlukene ngayo. Lo mlisa usevele wavumbukelwa omunye wabalisa abalandela uMaskandi aqondakala ukuthi umculi noma umlandeli kaMaskandi kodwa usesayidini lamaskandi. Lo mlisa uthe i-celebrity Elisha njengoba lacula ngale ndlela elacula ngayo lalingaxubhile ukube lalixubhile lazofike licule kahle e-studio. We-celebrity Elisha mfana, awuthi ngikutayimisa inqama yethu. Uyazi wena into eyakushaya eyakwenza ukuthi ufike ubhimbe studio, azange ukwenze lokhu, yabo. Uma uzongena estudio uqala ngalokhu i-Colgate ukuze uqule into ekhalipile, yabo, ukuze uqule into ezwakalayo efiwa abantu. Manje lento wena wafuna ungena